ungasiyeki idwala lokuphila kwethu. Silaba thina bahlulekayo mawungekho. Nkulunkulu wethu onamandla onke, siyoshabalala, siyoba njengamanzi achithekileyo angena kubuthwa ngaphandle kwakho. Siyathandaza Nkosi engcwele, hlala kithi Baba wethu, hlala kithi Nkulunkulu ongcwele. Usuku nosuku mawuvele, usuku nosuku mawubonakale, as you have promised in your word. Uthe you will make yourself to be clearly seen by us, what you will reveal yourself. Nkulunkulu wethu ongcwele, I pray in the name of Jesus, fela impela Nkosi ezintweni zonke iphathelene nokuphila kwethu. Siyathandazela isandla sakho ukuba uselule njalo. Nkulunkulu wethu onamandla onke, usungavuma ukuba kuphele ngathi, usungavuma ukuba sihlekwe. Nkulunkulu wethu onamandla onke, phakamisa isandla sakho uhlenga ukuphila kwethu. We pray that you bless us. Nkulunkulu wethu ongcwele, thululela isibusiso esingaphezu kokwaneleyo empilweni yethu egameni likaJesu. Siyosokola kanjani sikhonza uNkulunkulu omkhulu ngalolu hlobo. Baba wethu onamandla onke, uthena wena ezwini lakho masithatha ijoka lakho silibeke phezu kwethu, wathi sifunde kuwe, wathi ngokuba lilula, wathi siyofumana impumuzo emphefumulweni wethu. Ngiyathandaza Nkulunkulu wethu ongcwele, siphi impumuzo epheleleyo, siphi ukuthulo kuvela kuwe egameni likaJesu. I pray that you break all the chains. I pray that you break all the curses. Nkulunkulu wethu onamandla onke, imanathi Nkulunkulu wethu, wena omana abantu bakhe, wena othembisile ezwini lakho, wathi siyoze sigugu sithwele, wathi angeke usishiye. Ngiyathandaza Nkosi, hlala kithi Nkulunkulu ongcwele. Nakuso lesi sikhathi usayisidingo sempilo yethu. We need you Lord. Kukho konke okuqondene nempilo yethu siyakudinga, fele emindenini yethu, ufele kubantwana bethu, ufele kubazali bethu, ufele emisebenzini yethu, ufele Nkosi in all the aspects of our life. Nkulunkulu wethu ongcwele, siyathandazela ukubonakala kwakho. Fohla Nkulunkulu ofohlayo, Nkulunkulu ongafinjelwa. You are the King of glory, you are the Most High God, you are the Prince of Peace. Uyinkanyezi yokusa, ulidwala lethu elinamandla, ungumpheme wethu wokuphephela. Nginguye, wena owawukhona umhlaba ungakabi nayisekelo. Nkulunkulu wezwi lakhe, Nkulunkulu oqinisile nokholekile, Nkulunkulu othembekile kuze kube phakade. Wena ofunga bese ungajiki, wena owahamba nokhokho bethu wabathwala. Siyathandaza, hamba nathi usithwele. Ungasiyeki Nkosi, ungasiyeki Nkulunkulu wethu, ungasiyeki wena omdala kuney'nsuku. Sibambe ngaleso sandla esimanxeba, usiholele odwendweni lonqoba, sifundise indlela efanelekile ukuba sihambe ngayo. Njengalokhu ushilo ezwini lakho, uthe uyokwenza indlela, wathi abahamba ngayo noma beziwula kodwa ngeke baduke. Baba wethu ongcwele, we refuse to be deceived. Nkulunkulu wethu ongcwele, siyala futhi siyaphika ukuba sidukiswe. Baba wethu ophakemeyo, sihambise kahle Nkosi, sihambise kahle endleleni. Teach us your word, teach us your will,
Teach us your ways. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Bese uyasilwela njengalokhu ushilo wathi sothula thina. Wathi wena